Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi izindaba ezihamba phambili. I-I-Ifp ithi Ibingayincengile i-EFF. Buchithwe ubuholi beSanco. Babhekishile ke bekhala ngokungaqashwa kwele EPWP. Izindaba ze-1KZNTV zifundwa ke nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umongameli weqembu le-I-Ifp kuleli uVelenkosini Hlabisa uthi kabanalo loluncane uva lokulahlekelwa imikhandlu abayengamele kulandela ukulaxazwa kwesivumelwano sokubambisana neqembu le-EFF. Ekhuluma ke sithangamini nabezindaba ebesibanjele eThekwini, uHlabisa uthi munye noma mbili nje vo imikhandlu engahle balahlekele kwazise ke bebengashadile neqembu le-EFF kuphela, ngakho ke basazoqhubeka nokuqinisa ubudlelwane babo namanye amaqembu amancane. Iqembu le-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal libambe isithangami nabeyindaba namuhla eThekwini ngenhloso yokucacisa ngokuzokwenzeka kulandela ke isimemezelo somholi weqembu le-EFF kuleli uJulius Malema sokuthi ke igoda ebelihlanganisa ke wona lamaqembu seliqabukile. Ekhuluma kulesi sithangami nabeyindaba umholi we-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi ke emkhandluni engama-29 abayengamele noma ke abayitholeke ngemshado phakathi kwe-EFF kanye ke nayo i-IFP munye ke noma mbili ezothi ke ukuphazamiseka noma ke engahle iphazamiseke. Kodwa kule mkhandle emibili izingxoxo zethu zijulile namaqembu amancane athi ayakholelwa ukuthi i-IFP iwenzile umehluko kule mkhandle emibili. Nakule mkhandle emibili okuwumhlaba yalingana nomaphumulo. Izingxoxo zethu zisezingeni elikahle ukuthi kwayona le mkhandlu ingahle ingasilahlekeli njengoba sengishilo kusho amakhansela ka-ANC. Kusho amakhansela amaqembu amancane. uHlabisa uphinde ke wadalula ukuthi ingxoxo ababenazo ke neqembu le-EFF kuwona ke lonyaka kayiphethanga kahle njengoba ke leli qembu lalile ukwamukela obekubekwa etafuleni yiyo ke i-IFP. Uthi okwenzeke ukuthi ingxoxo ingahambi kahle ukuthi ke iqembu le-IFP lalileke ukusebenzisana nayo ke i-ANC okuyiyona nto ebibekwa etafuleni i-EFF. Uthi angeke ke bavume ukudonswa ngekhala yilo ke iqembu le-EFF njengoba ke bengayilambele ikhundla. I-IFP izohlala igcine umhlathuze njengezethembiso eyazenza kubantu siya okhethweni ngo-2021. Satho kwesibili asivumelani nalokhu ukuba kube khona izichuse zomeya bamaqembu amancane eMohale City, eCOJ nasekuruleni, ngoba iqiniso lezi izichuse zomeya abancane zizobe zilawulwa yi-EFF ne-ANC kanye nayo yonke into engamafa alemkhandlu okufanele kube ngabe isiza abantu bakithi. Sathi kasikholelwa ke thina entweni engenayo imigomo ama-principles. uHlabisa uphinde ke wazwelana kakhulu ke nabo abaholi baloke iqembu le-EFF sona ke esifundazwe iKwaZulu-Natal njengoba ke uJulius Malema ebanxuseke ukuthi behle ezikhundleni zabo ngokukhulu ukusheshsha njengoba ke ethi bebesebenzisana kahle ke nabo. Uthi ke bakulindele ngabomvu ukuthi behle esikhundleni njengoba ke sebekulungele ukuyigcwalisa. The IFP is going to fill up these positions of deputy mayors, chief whip or MPEC chair. If they don't resign, we will initiate the process of filling up those positions because we are not desperate. And there's no one who's going to run to the media and make an announcement and does not effect that announcement. As they have said, resign immediately. They must follow up to see it does happen. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Unobhala weSanco KwaZulu-Natal umnumzana uSizwe Cele uthi ke abukho semthethweni ubuholi balenhlangano obukhethwe kwinkomfa ebebengayona ingxenye yayo kulempela sonto. Ucele usho lokhu kulandela ukuhlala kwale nkomfa okukhethwe kuyona okwaba ngumongameli wakuleli umnumzana uJacob Zuma njengohlalo okususeke imibono eyahlukahlukene ngisho ezinkundleni zokuxhumana. Babucele siyakubingelela endabeni zethu ze-1KZNTV sisuke impela sontweni eshiya abantu abaningi bedidekile mayelana nobuholi beSanco la esifundazweni KwaZulu-Natal. Mhlawumbe ungakusibrief nje ithini indaba yale nkomfa ehlale ngeweekend?
Sabonga kakhulu. Sajabulela nokuthola leli thuba ukuze sikwazi ukuchazela abahlali baKwaZulu Natal. Into eyenzeke ngeweekend nathi yasixaka ihlazo nje singakaze silibone. Bengayona ngisho nenkomfa le. Bekuyinhlanganisela nje yabantu abangayihloniphi inqubomgomo yenhlangano yabahlali iSanco. Ngoba iSanco KwaZulu Natal ikhona yalonshwa ngomhla ka-12 June 2021. Niyazi futhi nina le ekhaya nabalaleli nababuki beni bayazi ukuthi le Sanco yethu ikhona ngoba ilontsha nakwazi futhi nokuyikhava ilontshe yethu. So njengamanje siphoxekile ukuthi kunamalunga kaSanco amadala asuspendwa amanye aza axoshwa kwinhlangano ngenxa yokuhluleka ukuyiphatha. Asabahamba bayovula iqembu bayibiza ngokuthi iSanco into engekho emthethweni. So basebesuka basebedlala ngomuntu omdala former president wezwe lethu uMsholozi bambiza bawamfaka lapha bamenza uhlalo wenhlangano. Ubaba uMsholozi akasilona ilunga likaSanco. Uma kuwukuthi uyilona ungathola ukuthi lona leli qembu elingekho emthethweni limthathisa imembership engekho emthethweni. Ngicela ukudlulisa kuona bonke abahlali baKwaZulu Natal ukuthi noma ubani oyitshela ukuthi uyilunga likaSanco ngokuthi ejoyine kulela qembu akasilona ilunga likaSanco. Ilunga likaSanco elijoyine ngaphansi kwaSanco laKwaZulu Natal oholwa uhlalo Lawrence Dube nonobhala wawo okuSizwe Chele. Ukusuka lana kuya phambili ingabe khona izinyathelo enzoyithathela laba abahlaliswa yona iconference ngeweekend nokuthi usikhumbuze kancane ngento eyenzeka beze laba bexoshwa. Okay, sizokhumbula ukuthi uyabona umuntu musumprocessile internally ngama processes akhona waze wam-expel. Ayikho into songayenza ngalo muntu ngoba akaseselona ilunga le-organization. Uma esaqhubeka misbehavior njengalabo uyayumthathela inqumo, uyumthathela inyathelo, umyise enkantolo. Nathi ngo-2019 emva kuba sifake ubuholi bethu obusha National Executive Committee ababefisa nabo ukuyongena kuyona bangaphumelela. Bathe besuka emva ka 3 months ihlalile i-National Conference yayihlala eAlexandra eGauteng. Bathe besuka 3 months sezwa kuthiwa hawu leThekwini sebehlanganisile idlanzana labo sebehlangene eCity Hall sebeyolontsha nayo into abayibiza kuthiwa i-National Conference. Siyazi ke sabuka kuma social media ukuthi leyo National Conference yabo yaqedwa sekumi SAPS phakathi kwabo beshayana ngamaqupha nangezitulo bebangabona ubuholi lo abafunayo kumnyama kubo. Uyena-ke umnumzane uCele ongunobhala weSanco khona la esifundazweni kaZulu-Natal bekade sichazela mayelana neconference okukhetha ubuholi beSanco bekade kungempela sonto. Into ayivezayo ukuthi okwabo balinde nje isinqumo senkantolo njengoba lolu udaba olumbango ngaphakathi lwazi langena enkantolo abalinde isinqumo sejaji ukuthi ngabe ikuphi okuzokwenzeka. Bathi ngokwabo okwamanje ubuholi obukhethwa ngempela sonto bobuholi obungekho ngaphambi kokuba izinto ziziphuthulwe enkantolo nguTebogo Sibisingi seThekwini. Kumenze ukusebenza kumahhovisi kaMasipala uMzumbe eNingizimu nelikaMthaniya kulandela ukuthi amalungu omphakathi angagculisekile ngendlela lo masipala oqasha ngayo izisebenzi zohlelo olubanzi lemisebenzi yomphakathi i-Eff.Umsindo bebambeke imbhikisho bavala amahhovisi alomkhandlu. Ilungu lomphakathi beliyingxenye yalombhikisho elikhulume neziko lezindaba uHlanganani Mhlaba uthi abagculisekile indlela lo masipala oqasha ngayo izisebenzi ngaphansi kwalolu hlelo njengoba ke yena nabanye abavela kuWard 17 ophethwe ke I-Ifp bekhishwa ke inyumbazane. Babhekishe bavala thaqa ukusebenza kwamahhovisi kaMasipala uMzumbe. Amalungu omphakathi abethukuthele ekhala ngokuqasha ngokwenzelela kwalo masipala uma kuziwa kuhlelo olubanzi lwemisebenzi yomphakathi phecelezi izisebenzi ze-EPWP. uHlanganani Mhlaba ukhala ngokukhishwa inyumbazana ngoba ekuhlala kuWard 17 ophethwe ikhansela leqembu le-I-Ifp. Uthi lo masipala oholwa iqembu le-ANC uqasha abantu balenhlangano kuphela. Umphakathi usufike lapho usuthukuthele khona. Inkinga yinye eyenzekakho. Abaphathi abangabaholi be-ANC uma kufika izikhathi zokuqasha imisebenzi abakhulumisani namakhansela aphethe lamawodi bazenzela into abayithandayo ngendlela ethandwa ibona. Baqasha abantu ngendlela abathanda ngayo. Bengazange bakhulumisana nekhansela
bengazange bakhulumisana nama-ward committee akhona, bengazange bakhulumisane nomphakathi. Qasha ngobuqembu babo. Manje-ke bonke-ke laba bavotela amanye amaqembu abayithinta indaba yabo. Ukhansela wakward 17 uJika Mthethwa uthi abantu bathukuthele ngoba iqembu le-ANC liyabeqa uma kuqashwa be-ANC kuphela. Okubuhlungu ukuthi labantu abaqashiwe abantu abaziwayo ukuthi bamalungu e-ANC abama-volunteer e-ANC ngaphakathi emawadini ethu. Kanti thina vele asiqashi ngobuqembu. Into esiyenzayo abantu mekufuna la 10 abantu bewu-50 siyabhala amaphepha iy'number up to 50 kubekwa amaphepha phansi bacosha abantu bese kuthatha lo 1 up to 10 abantu abatholile. Abantu bayazi ukuthi kuqashwa kanjani. Manje sebebona ngathi thina njengamakhansela ithina nathi senza ubuqhophololo. Wazi mina u-ANC ngoba wona ohlaza ukhona ngentando yabantu uthi usebenzela intando yabantu abaningi ulwela amalungelo abantu uqamba amandla kanti ucidizela bona abantu. Nakona la makhansela ANC wonke emawadini afaka ihlobo zawo afaka abantu be-ANC kusho ukuthi umuntu ongayona i-ANC nomphakathi nje akakwazi ukuthola itoho sibe silambile sonke sibe sihlupheka. Ilunga lomphakathi lithi bazoqhubeka nokuqhinqa kulamahhovisi kuze kube imfuno zabo ziyalalelwa. Zizosishiwe ngaphandle kumanje nje kunabantu abasebenzayo ngaphasi kohlelo lwaka-EPWP ibona abasebenzayo mangabe sithi siyathola siyabuza emakhatheleni ethu kuyiwona aphethe amawadi awanalo ulwazi ngokuqasheka kwabo. Uthinta umasipala uMzumbe ngalolu daba uphawule kanje. Umasipala waseMzumbe uyazichitha insolo ezibekwa kuwo iqembu eliphikisayo leNkatha Freedom Party eMzumbe ukuthi umasipala uqasha ngokuchema neqembu elibusayo iAfrican National Congress. Ngokuwazi kwamasipala wonke umuntu oqashwa khona kulandelwa uhlelo lokuqasha lakhona olwaphasiswa iCouncil. Kuphinde futhi uma kuuhlelo lokuqasha ngokwe-EPWP kuthintwana namakhansela awo wonke amawadi nangalolu abakhuluma ngalo wonke amawadi uma ungalandela labo bantu abaqashiwe wonke amawadi amelelekile ngaphandle kokubheka ipolitiki. Ngakho siyazichitha lezo insolo njengezingelona iqiniso. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisemzumbe. Umfundi wasePort Danford Ogilezi Mange ephumelela umatikuletsheni ngo-A abayisithupha ucebo lenkosi Mpanza uthi okwamenza washiya phansi izifundo zobunjiniyela enyuvesi iDUT kanye naseKapa yingoba befuna ukufeza iphupho lakhe lokuba udokotela. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uMpanza uveze ukuthi akukho okungenzeki uma ukholelwa kukho. Umfundi ucebo lenkosi Mpanza waphothula umatikuletsheni wakhe ngonyaka 2018 esikoleni iThaisende esikhaleni wadlulela eDUT nalapho enza khona izifundo zobunjiniyela nakhona wangaqeda wayenyuvesi yaseKapa yowenza izifundo ezifanayo. Emva konyaka eseKapa washiya phansi wabuyela ekhaya ukuzoqala kabusha ka-grade 11 ngenhloso kwenza izifundo zesayensi ukuze akwazi ukuba udokotela nokuyinto abehlezi ephupha ngayo. Nebala wenze njalo esikoleni iQantayi nalapho ephase ngamalengiso kumatikuletsheni wakhe wangonyaka owedlule. Ngicabanga ukuthi kakhulu bengilawulwa uthando nokufisa ukuthi ngolunye usuku ngibe udokotela. Nakuba bengenaso kangaka isiqiniseko sokuthi ngiyafuna ukuba udokotela kodwa benginaso ukuthi angikufuni ukuba la ebengikhona. So kakhulukazi bengilawulwa uthando nanokuthi nje mangibuka abanye odokotela bengihlale ngiba naso isifiso sokuthi ngenye ilanga nami ngiyafisa ukugqoka la ama-scrubs ngiyafisa ukusebenza njengalo wamuntu. Ifise ingcono kakhulu kunalokho engikutholile because ngithole distinction abawu6 bengabajabulela kakhulu abawu7. Ngithathiwe futhi e-University of the Witwatersrand eJohannesburg. Evit yaziwa ngalokho ngiyokwenza i-medicine khona. Ukubuyela kwami esikoleni kungifundisa izinto eziningi kangangokuthi ngize ngabona nanokuthi ngize ngihluleke ngibuyele emuva ngangonakaliphi kahle kodwa nje kakhulu okungiprovele khona ukuthi into mangabe uyifuna uyayithola. Uyise walomfundi uthi kwabathusa kakhulu ukwenza ucebo lenkosi kodwa baqhubeka nokumeseka njengoba ebuyele esikoleni nabathi ubelokesho njalo ukuthi ufuna ukufezekisa iphupho lakhe lokuba udokotela. Wabuya kwangichazela ukuthi hayi angiyibonanga baba ngifanele ukwenza lezi afunde kade ngizenza. Ngcono ngifuna manje uba udokotela manje science anginayo.
ngcono ukuthi ngiqale phansi esikoleni sathu uzoqala kuphi wathi ngizoqala kwa grade 11 ayisantu untake naye sihambe sifuna izikole zimnqaba zithi mdala hayi saze kwafika la khona esifika khona la eQantayi. Kanjalo nothisha besikole iQantayi abawuvala umlomo ngendlela besiphethe ngayo lo mfundi aphinda lekelele nabanye ozakwabo. Ube umfundi nje oyiphethe kahle kakhulu kangangokuthi size samkhetha nje la esikoleni ukuthi ebe uhead boy wethu, waziphatha kahle, ubehlonipha, ewenza umsebenzi, akaze nje aze asinike inkinga ngoba even ama extra classes ebenziwa la esikoleni uyena obesiza abanye abantwana ba grade 12. Waze wasuka ngisho ekhaya wazohlala emqashweni ngenxa yokuyimisela kwakhe. So ube umfundi nje alright kakhulu. Siyayiqhenya nathi ngayise isikole. uCebelenkosi kulindele ukuthi aqale izifundo zakhe zobudokotela eNyuvesi yaseVet eGoli kuwona lo nyaka. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo ePort Danford. Ake sithi khulu kuqushwi ezitolo sihlangabezana kanjani masibuye. Asiphinde sinamukele nazi ezihamba phambili. I-I-Ifp ithi Ibingayincengile i-Eff. Buchithwe ubuholi beSanco. Babhikishile ke bekhala ngokungaqashwa kwele EPWP. Uhlalo wenhlangano emele othisha sebathatha umhlala phansi kwisifundi King Cetshwayo, i-Association for Education Personnel, Ibingayincengile, uthi le nhlangano isazohambela ibanga yelula ke nje isandla emphakathini ukuze ke kuzoba khona iqhaza elibambayo yize sebathatha umhlala phansi. Umkhwanazi usho kanjena ngenkathi le nhlangano ihambela ikhaya labagulayo i-Ethembeni Care Center kwaMbonambi nokuyilapho ke inikele khona ngezipho ezahlukahlukene ukulekelela leli khaya. Inhlangano engenza inzuzo emele othisha sebathatha umhlala phansi eKing Cetshwayo ihambele isikhungo esinakekela abantu abangasakwazi ukuzinakekela esisemangwe village kwaMbonambi iThembeni Care Center. Yabeke isidlulela nakwinkulisa ebudebuduze nalesi sikhungo ukuyonikela ngezinto zokuzithokozisa zabantwana. Usihlalo walenkulisa Ibingayincengile Mkhwanazi uthi ke lokhu kuseyisiqalo kepha basazoqhubeka nokusiza umphakathi. Sizeke la ekhaya ukuba sizodonate ngokuncane ama pampers ukuba kusizakale igule la ekhaya eThembeni. Besingenalo lophiko lwe-outreach kodwa ngonyaka odlule sibone kufanele ukuba siphume sinikele emphakathini ukuze kusizakale abantu bakithi. Siyabonga kakhulu ukuthi ke sesenakho lokho isiqalo lesi sazophuma futhi sinike nasey'koleni ngokusizwa inkosi. Umkhwanazi uthi bayafisa ukubambisana nezinye izinhlaka ukusiza umphakathi bandise namagatsha angaphansi kwabo. Singajabula kakhulu ukuba sibambisane nezinye izinhlaka nama-NGO ukuze kusizakale umphakathi ngoba inhloso enkulu ukuthi umphakathi usizakale. Siyafisa futhi ukuthi njengoba lapha kukhona nanothisha othisha besayensi abanye bebefundisa ama-languages, siyafisa ukuthi sibe nalo uphiko lama-skills sikwazi ukusiza abafundi size nanothisha uqobo lwabo ukubalekelela ekusebenzeni kwabo. Kanti ke umphathi weThembeni Care Center uSithuli Mavunda uthi ke lo mnikelo uzosiza isikhungo ukuthi sikwazi ukonga kwezezimali. Sithokoza kakhulu siyiThembeni Care Center ngomnikelo esufumana manje wama-napkin for iguli zethu. Uyinto enhle kakhulu ngoba iningi labo balele phansi. Fanele sibone ukuthi ba-clean, ba-comfortable. Ukuba khona kwalomnikelo kithi nje kusho into enkulu kakhulu because nasemalini asisezukwazi ukukhipha emalini esinawo siyothenga ama-napkin ngoba sesinawo ama-napkin. So nje sithokoze ngohlobo olumangazayo. Siyafisa ukuthi lokho abakwenzile bakuphinde futhi ngelinye ilanga ngoba kithi nje it goes a long way ukuthola ama-napkins as a donation. Njengoba siyi-NGO siyinhlangano engenza imali siphila ngawo iminikelo eqhamuka kubazalwane nakulabo abasemphakathini abasizwa sikhona isidingo sokuthi basixhase ngeminikelo. Ezindabeni ze1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngekwaMbonambi.
Ungqongqoshe wezokuthutha kwisifundazwe KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uhlabiso lokwakhiwa komgwaqo P77 eDududu ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya. Uhlomuka ukuthi lo mgwaqo ohlanganisa isifunda uGu kanye neHerigwala uzodala amathuba omsebenzi kubantu bakule ndawo. Ekhuluma neziko lezindaba unxe umphakathi ukuthi ke uyiphathiso kwezikhali zamantungwa lemikamo yomgwaqo njengoba ke uzophinda futhi uthuthukise bona. Ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni KwaZulu-Natal unxusa ukuthi baliphathiso kwezikhali zamantungu uhlelo lokwakhiwa komgwaqo P77 eDududu ogwini oluseningizimu njengoba behlabiso lokwakhiwa kwalomgwaqo waphinda wathula nosonkontileka. Uhlomuka bese veza ukuthi osonkontileka bakule ndawo abazohlomula kanti nabantu bendawo bazothola namathuba omsebenzi. La sizothula khona iproject sonkontileka ozowakha umgwaqo lo kwimali esifana njengomnyango engango 339 million. Kodwa kule mali le senze isiqiniseko ukuthi u30% wayo oku 91 million uzosala la endaweni abantu bakithi bazobenefita sonkontileka abancane abantu generally bazothola amathuba omsebenzi baqhashwe as umgwaqo ukhanda. Siyafisa ukuthi abantu bakithi sibambisane nabo ukuthi ngoba le project yona eyethu yabo so fanele benze isiqiniseko ukuthi baphathisa kwezikhali zamantungu ngingabikho abantu abazovuma iproject ngoba ukuvimba kweproject kusho ukuthi kuzoqhubeka umgwaqo ungabe right. Imeka kaMasipala uMdoni uthi lo mgwaqo ubaluleke kakhulu njengoba uhlanganisa izifundo ezimbili uGu kanye neHerigwala. Project esize ngayo namhlanje ihlanganisa ama-district amabili okudistrict yasoGwini nedistrict yaseHerigwala ngoba umgwaqo lo uzosuka la kule ndawo esiya kuyona esikuyona njengamanje uzuyogcina endaweni ngaphansi kobuhle bezo municipality eHerigwala. Sithanda ke ukuzwakalisa ukubonga nokujabula kwethu kakhulu kumphathiswa uHlomuka nethimba lakhe ngokuthi ke sesize safika kulesigaba esikusona sokuthi le project yaqhubeka ngoba umphakathi wala kule ndawo uyabe nenkinga kakhulu uma kakhulukazi linethile izulu akuhambeki. Umeya uthi lo mgwaqo kunezikole nemitholampilo kanti sekuzoba lula ukukusebenzisa kanti umphakathi ubusukhale kakhulu ngawo lo mgwaqo ufisa ulungiswa. Umgwaqo ke lo onendawo eziningi ebezi affected ngokuthi lo mgwaqo bekulesi simo kukhona izikole kukhona amakliniki so uzolekelela kakhulu namathuba ke emisebenzi azokwazi ukuthi akheke abantu bakithi bazohlomula kakhulu nosomabhizinisi bendawo kule project bazohlomula kakhulu nokuthi nje bagcine bekwazi ukuthi amabhizinisi abo akhule. Lo mgwaqo omunye wemigwaqo bekuthi njalo uma sinezimbizo siyokhuluma nemphakathi izwakalisa ukukhala kakhulu. Siyathanda futhi ukubonga kakhulu ukubambisana phakathi kwethu neoffice likamphathiswa uHlomuka ekanye namakhosi akhona endaweni. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngiseDududu. Iqembu iRichards Bay FC lihambela amalokishi akhela impangeni namaphethelo ngenhloso yokuhlangana nabalandeli balo. Inkakha yomdlalo wasemumva leli qembu uNtsikelelo Nyawuza uthi babone kufanele ukuvakashela lapho kunabalandeli babo khona ababasekile kusukela besadlala kwiGlad Africa Championship njengoba ke lihleli endaweni yesibili kwiDStv Premiership njengamanje. Phakathi kwezindawo elizihambele kusesikhaleni, Ingwelezane kanye nasempangeni. Umdlali wasemuva osemkantshubomvu weRichards Bay FC uNtsikelelo Nyawuza uthi kuyinjabulo ukubona beyiqembu ukuhambela abalandeli babo ezindaweni lapha babethola khona ukwesekwa kusukela besagijima esigabeni seGlad Africa Championship eseyaziwa ngeMotsepe Championship. uNyawuza usho kanje ngenkathi behambele abalandeli babo edolobheni lasempangeni. Thina si happy as iRichards Bay Football Club ukuthi is interact nama supporters siye like obosikhaweni siye nalana empangeni so interact nabantu. It's very important for i-team ukuthi is support because I need a little support njengoba siku number 2 ku PSL. Going forward sisele ngamanye ama game ukuthi siwaqedelele ku PSL so we need a support yabo. That's why sizalana sizokhona ukukhuluma nabo si-interact nabo sibabuze ukuthi yini into abayidingayo and nathi yini into esidingayo from kubo sisebenzisane ukuthi thina nabo. uNyawuza
uthi bazoqinisekisa ukuthi-ke baphothula isizini besahleli ku-top 8 yesigaba se-DStv Premiership. Itarget yethu bokuyi top 8. So into yona singayenza singayipromise kuba ukuthi sibe ku top 8 ukuthi next season sikhona ukudlala ku-MTN 8 yabo. Anything can happen lapho. So siyayinida nayo support kubo basisupport kakhulu ukuthi nathi sikhona ukulwa kuya phambili. Kanti-ke umunye wabalandeli beqembu uzwakalise injabulo ngokuvakasha kweqembu lizobabona njengabalandeli. Ngijabule namhlanje ukubona abadlali be-Richards Bay kade futhi ngaqala ukubasupport. Ngifisa futhi ngibabone ngigqoka ijezi lakhona ukuze bebone ukuthi ngibasupporta kanjani. Asifisa nje ukuyibona ngempela nje ikhuphuka nakhona ifice nje kanjani lapha phezulu Sundown. Ezindabeni ze-1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni ngesempangeni. Mbukela ke sithi khulu kuqhushiwe ezitolo sihlangabeze nje futhi masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele futhi mungabe usanda kusijoyina nazi izindaba esithi yizo ezihamba phambili usukwini lanamhlanje. I-Ifp ithi Ibingayincengile i-Eff. Buchithwe ubuholi beSanco. Babhekishile ke bekhala ngokungaqashwa kwele EPWP. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi liu 17 rand 19 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u21 rand 30 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u18 rand 68 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona libiza $1,018.15 cent ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ubu$86.66 cent umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu iMarumo Gallants uDan Malisela kanye nethimba aqeqesha nalo sebenikwe umhlabakhefu okhethekile kulandela ukungenzi kahle kwaleli qembu ngaphansi kobuholi bakhe. Kuthe kusenjalo leli qembu labangaza abantu abaningi limemezela ukuthi umqeqeshi osenamavu uDaylin Care uzokuba yingxenye yethimba labaqeqeshi elizosebenzisana nephini lomqeqeshi kuleli qembu uRaymond Mdaka ozobamba ke izintambo zokuqeqesha leli qembu okwesikhashana kuleli qembu. Leli qembu laseLimpopo izinto akazilihambeli kahle njengoba ke linamaphuzu ali-15 kwimidlalo engama-20 eselidlalile. Ake siphinde sikubhekele isimo sezulu. Mbukeli ngako akade sikuphathele kona ke kwizindaba zanamuhla sihlangabezeke futhi ngesikhathi esifanayo nakanjani kusasa.